Kukhona izinto esizenzayo ebusheni bethu noma ebufaneni bethu kakhulukazi nayinsizwa uzani la nihlale le video nilalele. Kukhona into esizenza ngobufana singaboni ubungozi singabuqapheli ukuthi kusasa kuzohamba kusilidile into enengakanani. Kunento ethandwa kakhulu zinsizwa kakhulu. Ngiyacela nabafana abasancane omuse nengane encane uyelelise kahle le video lenkulumo ngoba ezikoleni ngiyadudwana kakhulu. Yabona kunento ethiwa uhlanga lokugcabela intombi kuphinde kube nento ethiwa udumba. Yabona into lezi eziwu2 oyisebenzisa for abantu besifazane izona kusasa ezimisa impilo yakho ihambe kakhulu ihambe kalukhuni ngoba kunabantu abaningi abaluthika ngaphansi kwento osukuyisebenzisa ngesimo sokuthi wena inhloso yakho kusuke ngasikhona kwakho umuzi kusuke ukuthi udicilela isithunzi udicilela izingane noma umosha izingane zabantu ngoba unenkani yokuthi wonke umuntu wesifazane ufisa ukwenza njani ukuthi umuzwe adlule kwenilale naye. Inhloso yokugcabela uhlanga ukuthi intombi yonke intombi eshelayo iqome akusikhona kwakho umuzi. Akekho umuntu othi mangabe ngiyogcabela uhlanga le ntombi ngigcabela uhlanga lokuthi ngifuna ukuthi intombi ngithathele umuntu ngimenze unkosikazi, kepha usukwenzela ukuthi ube yisoka kungabi bikho intombi ezokunqena nezokusaba. Ingakho uzothi umuntu hayi usibamba nenkunzi ukhiphe othisha khiphe ngisho amanesi lapha ngihleze evayelini izingane ezisebenza kahle. Yabona and futhi akayithola intombazana ukuthi mhlawumbe intombane kustandard ephansi isikhathi esiningi. So nje lo akana nesi akana doctor akana dokotela akana mmeli inkunzi usibanibani. So uhlanga lisuke lenza izinto ezinjalo eziyizimo zokuthi wonke umuntu wesifazane umfuna angadabuli. Khumbula kuyenzeka uhlangane nezingane kanti seyilotsholiwe, kuyenzeka uhlangane nezingane kanti sekukhona ayicelwe khona bese wena usiyayonisa ngesimo sokuthi vese unezilwane ezikusebenzelayo ziluthi lengane ulale nawe ilotsholwe. Kwenzeka isikhathi ulale nayo ukuze kube ukuthi ibanjwa yisoka layo lidiliso ngoba ayikho intombazana eyoshada umfana esebambile ukuthi la nomunye umfana ngaphandle mesithingithingi lo mfana noma esitititi. Mesitititi ngakwenza kodwa makuwumfana nje onomqondo la ohluzile akekho umfana olobola intombi yakhe ikuyena ilale nenye indoda isesandana naye eyilobole eqhubeka neprocess. Ingakho ngisho emakhaya kumiduku uma ufanda ukuthi intombi yakhe iyajola liyawe iduku ngoba iduku lima mangabe kukuhle. Uma ngabe sekukhulelwe intombi liyawe iduku, uma kushoniwe liyawe iduku, uma sekunenkinga intombi yana liyawe iduku. Ahlahle iduku liyisign yokuthi uma limile kusho ukuthi konke kunjani kusahamba kahle. So akekho umfana oqhubeka nentombi esezwile ukuthi kunomfana ombana kanye nawo. So umphumela wokuhlanga ulala nomuntu uqonywe umuntu ngisho ngabe kuthiwa ustrong kangakanani kanti lo muntu lona kunezidalo seziningi kuyena uselotsholiwe lo muntu ngoba ngasho ngathi inkomo mangabe iphefumula esibayeni liyakumangalela bese wena uza ngenhloso yokumonisa lonto isisibopha empilweni yakho. Usungazali izingane sengenzeka iboshwe amacala kababa wazo ukuthi yena wadica izingane eziningi bese izingane impilo yazihamba ibe lififi naye emeshona bese kuba ukuthi uhambo lakhe alubi luhle kahle. Ingakho umzethe umuntu awubaba ngimazwe la washona ngapi ngiyazama ngasuper beta ngibambe ngiyazama imncintisane ukuthi angiqokwa mina ubaba nje angimazi ukuthi idlozi njani. Obaba bethu bathwele amacala abawenza nabo ngibengazi bona bengazi. Akekho umuntu ogcabe uhlanga uthi wenzela ukwakha kodwa lo muntu wenzela ukudica athi isithunzi sezingane endaweni alaye namatshitshi akhipha amatshitshi emntombini ala ko12 yake abale insizwa ngihleni nayo yathi inentombi la ko9 esikhiphe emntombini ngithi mina kubona ubuqhawe lo yazi yayincoma athi hayi mina amakhosazana ngwezwa kahle impela ibone ngawazwile njalo nginenhlahla kambi vele ngithola intombane sonto kasheme ithi mina awunayo inhlahla uboshiwe umndeni wakini ukhomba ukuthi ungaze bomnyameni. Inzima kakhulu le yankolo ayikho inkolo engekho nzima kodwa inzima kakhulu le yankolo njengoba uthi nje unenhlahla nokuqondana nezingane ezikhonza khona bese ulala nazo nokhiphe emntombini eningi lazo and lento umkhokha kweni uthi iyazizakalela awunayo inhlahla uboshiwe. Yabona nje lonto yakhe ikhomba ukuthi kunempilo yakhe engahambi kahle
wacala phansi wayicabanga kahle into engimchazelayo, ngoba umuntu ngiyangifuna ukuthi uma ngabe ngihleli naye sikhuluma into ayizwe kahle, uboshiwe. Angithi uyabona manje ukuthi into ey'ngakanani, amacala angakanani umuntu awenzanga nayo. So automatically uney'ngane uthatha umntombazo ngoba unohlanga, uney'ngane uthatha umntombazo ngoba usebenzisa udumba, unabantu olale nabo ungathandani nabo, mhlawumbe niyajwayelene njengosisi nobhuti, kodwa ngesimo sokusebenzisa udumba bese kuba ukuthi yena gcine siyalutheka, ezizwe halela ukuba uwenza ucansi, ezizwe sewumuntu nje osengathi engaba senkonzweni nomuntu wesilisa, kube kukhona wena ngesimo sokuthi mina into osuke uyisebenzisa uyigcobile, ngeke ngichaze ukuthi ugcotshwa kanjani ngoba angizili uzothi leli ithunzi zomsebenzi weyinyanga noma abathandazi, ngoba isikhathi esiningi bakusebenzisa into enganjalo. Ngisey'nsizweni mina, angike kubathandazi nani ukuthi nina musana ukuthenga into kusasa ezonilidela ekuthenini nibe namacala, ngoba akekho umuntu othatha udumbasibumbu aphinde athathe lowo muthi aphinde athathe uhlanga ekwenzela ukwakha, kodwa lowo muntu usuke efuna ukwenzela uhambe ngena umuzi nomuzi, ihambe ngena umuzi. Khumbula ungena ey'ntombini, ungena abantu abangasizona intombi, ungena ey'ntombini ematshitshini, ungena abantu abangasizona amatshitshi. So lowo muntu unamacala amaningi. Kusabeni ukuhamba umbandakanya ney'ngane zabantu, uthathe umntombi, uboshwele iy'nkomo eziyi11, uma ziwu11, uma ziwu15 ezontombi ziwu15 iy'nkomo kumele uyikhokhe, ngoba ingane yomuntu isuke izalela ukuthi yokwakha umuzi, izalukazi zakubo ihleli kuyona ngesimo sokuthi kumele iyogana kwabani. Iy'ngcwele mase ulale nawe wena kuyasuka ubungcwele, kungena inkinga kuwena, kungena icala kwakho, kumangalo kimi. Qaphelani zinsizwa, yeza kwamanye amaresi sazohambela, ngifuna nazi nithi noma nona nibe nazi. Ngiyabonga ethuba.